uKristu inkosi uKristu inkosi. Sizoqala-ke ngenkonzo yokuvuselela izifungo zombhabhatiso ngaphambi kokuba siqhubeke nenkonzo. Zihlobo, ekudabukeni kwezinto zonke umoya wakho uNkulunkulu waphefumula phezu kwamanzi wawenza aba ngumthombo wobungcwele bonke. Amanzi kaZamcolo wawenza aba luphawu lwamanzi ombhabhatiso anqamula isono aletha ukuqala kokulunga. Ngamanzi olwandle olubomvu wabakhipha aba-Israyeli egqilini baba umfanekiso wabantu bakaNkulunkulu abangcwele asebekhululiwe esonweni. Indodana yakho yavula kwaphuma amanzi negazi ohlangothini lwayo esiphambanweni. Abapristi belule izandla kanye nami. Simakade uNkulunkulu phakade busisa lamanzi ukuze sikhumbuze amanzi ombhabhatiso esahlanzwa ngawo ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. uNkulunkulu Mdali wethu busisa lo sawoti ukuze kuthi lapho uphaphazwa khona kuxoxe konke ukuhlasela komubi. Hlomelela abantu bakho ngempilo epheleleyo kuKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Kwamanzi nosawoti sokwenza egameni kaYise nelikaNdodana nelikaMoya oNgcwele. Amen. uNkulunkulu umthombo wempilo yonke busisa wahlukanise ungcwelise lo sawoti nalamanzi ukuze kuthi noma kuphi lapho efafazwa khona egameni lendodana yakho Jesu Kristu kuxoshwe bonke ubuqili kaSathane. Thumela izingilosi zakho ezingcwele zisivikele. Qinisa ukholo lwethu ngoJesu Kristu inkosi yethu okhona ebusa nawe nomoya ongcwele uNkulunkulu munye kuze kube phakade naphakade. Amen. Sesizawuvuselela izifungo zethu. Uyakwanda yini ukubonakala komhlaba nokuhaphela kwawo umnotho negunya nezikhundla na? Siku 223 or 225 manje. So kumaphaya ku 225. Uyakwala yini konke okona imvelo yobuntu bethu ukuzidla nobugovu nenkanuko yenyama na? Yebo, ngiyabala konke. Uyamala yini uSathane umthombo wokubi bonke noyise wamanga na? Yebo, ngiyamala. Uyakholwa futhi uyamethemba yini uNkulunkulu uyise umdali wezinto zonke na? Yebo, ngiyakholwa futhi ngiyamethemba. Uyakholwa futhi uyamethemba yini uyayethemba yini indodana yakhe uJesu Kristu umhlengi womhlaba na? Yebo, ngiyakholwa futhi ngiyamethemba. Uyakholwa yini futhi uyamethemba umoya ongcwele opha ukuphila na? Yebo, ngiyakholwa futhi ngiyamethemba. Ukholo lwebandla lolu. Ukholo lwethu lolu.
kwakho uyakulibamba iqhaza ngokukholeka empilweni nasebudlelwaneni bebandla na? Uyakulalela yini ngokujabula imithetho kaNkulunkulu, ufisa ukwenza intando yakhe na? Nempilo yakho nangobufakazi bakho, nempilo yakho nangokufakaza kwakho uyaba naso yini isandla ekumemezeleni ivangeli nasekukhuthazeni ukuthula nokulungisa phakathi kwabantu bonke na? uNkulunkulu usomandla okupha amandla okuzimisela ukwenza zonke lezi zinto, makakuphe futhi amandla okuziveza aphelelise kanjalo umsebenzi asewuqalile kuwe ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen.